Sanibonani khala maphupho makuthi umusha la ekhaya sicela nje ukuthi subscribe ukuze ke njalo masifaka la ku YouTube channel yethu ungaphuthelwa noma ngabe nini uma ukuthi ke le video uyibuka ku TikTok besicela ukuthi uphuthume bakithi usearch lapha ku TikTok ufike usifollow ngijwayele kuba live nje uzobona wonke ama video amaningi kodwa ama video amaningi agcwele la ku YouTube so kwakho ukuthi subscribe and turn on a notification bell ukuze njalo uma ngifaka ama video izothi nqinqi efonini yakho ukuze ubone ukuthi la sikhuluma ngani ngoba wonke ama comment enwabuzayo ngizolokhu nje ngenza ama video ngafaka uma ke nawe ubuzile ungakayiboni impendulo yakho scrolla semaningi ama video engiwenzile uzofika ke lapho ubone mhlawumbe impendulo yakho noma mhlawumbe uphuphe ungeza nawe uzoscrolla uzocinga impendulo ake ngiqhubeke ngichaze amaphupho enwabuze kuma comment section. Obhalile ku WhatsApp ubhalile la ku comment uthi ke unokuphupha ekhahlelwa yihashi ngabe ke lokho kubika ukuthini ukhumbule ukuthi ke sinawo WhatsApp wethu ke la oboza khona njalo ekseni uma ke uba namaphupho owabe nawo kanti ke ngaphambi bangiqhubeke ngicela ukuthi uhambe uyo subscribe ku YouTube channel nansi link bio ukuze ungaphuthelwa noma ngabe nini. Ake ngichaze ukuphupha ukhahlelwa yihashi. Uma ukuthi ihashi uyaliphupha nje lilodwa kusuke kubika inhlahla lokho kodwa ke njengoba ethi nje lo obuzile liyamkhahlela lokho kusho ukuthi ke uyagadlwa ngemithi nje enzima kakhulu okungenzeka ukuthi ke ngixolise ngiphethe umkhuhlane okungenzeka ukuthi leyo mithi eyokukhahleliswa ongakho ke kuzomela ke aqaphele ngoba leli phupho alikho lihle. Usungabuza ke nawe ku comment section iphupho obenalo ukuze ngizobuya ke ne video yakho ngifake ku YouTube. Ungakhohlwa ukusubscribe.